Yazi lo mshado kaKhuzani noma ngabe muphi umuntu owumlandeli kaMaskandi bekufanele lo mshado lo uvule elinye ipage elisha empilweni yanoma imuphi nje umlandeli kaMaskandi ukuthi ukuthuka umculi umhlambalaza umbize ngazo zonke izinto akusizi umuntu akusizi lutho mhlawumbe kungamlimaza umculi kumlimaze mentally and psychologically or even emotional kodwa wena mthuki ayikho into eyizuzayo ngokuhlambalaza nangokuthuka kunenhlamba ngifisa ukwenza isibonelo ngayo nje uKhuzani kunenhlamba kade inokusetshenziswa ukuthukwa yena uKhuzani ngaleyo nhlamba angizukuyisho ngesabela ke izingane zakhe ngoba ngibonile ukuthi seyikhulile lona lokho kuncane kufana kakhulu noma wakho lokho kuncane isiphongo sibonde sikayise kodwa nje ubuso bukaMama ngoba ingane namhlanje sephatha amafoni futhi zingena ku TikTok ingane namhlanje noma ngabe ingane kaKhuzani ayinawo ku TikTok ayinawo futhi mhlawumbe uFacebook kodwa kuzokwenzeka ingane kaKhuzani mhlawumbe esikoleni noma iyadlala nje nezinye ingane bese kuba khona ingane edlala ivideo yami noma yakho lapho khona mina noma wena ngithuka uKhuzani ngimbiza ngenhlamba engisaba nokuyisho la ngithi uKhuzani ukuthi ngoba yonke lento yadishiya ukuthi uKhuzani nenhliziyo embi unomona leyo nto leyo ipruvekile lapha lo yamshado lo it proved ukuthi yonke lento yadishiya ngoKhuzani amanga ngoba akekho umuntu onenhliziyo embi nonomona nonomhawu ongahanjelwa abantu abangaka ngeke kuze kwenzeke abantu abangaka behambela umuntu onomona nonenhliziyo angeke ngisho abaculi imbali bebecwele lapha abaculi ukukhomba ukuthi abaculi bakaMaskandi futhi ngiyafisa abaculi bakaMaskandi ngathi bengaba munye ongaboni ngasolinye nomunye bakulungise nje impela manje ngoba abaculi bakaMaskandi sebe into enkulu kunengxenye enkulu edlala uMaskandi umculo kaMaskandi empilweni zabantu kunomuntu odlala uMaskandi esuke eGoli eziyongena eNatal eyongena phakathi ePotchefstroom efika ngelokho edlala uMaskandi okusho ukuthi khona into uMaskandi oyenzayo uMaskandi brings ihappiness mhlawumbe kulo muntu lo nje nayo yonke into so just imagine ubiza uKhuzani ngenhlamba ethize kuyivideo bese leyo video ibonwe ingane yakhe ake ngenze isibonelo uthi wena uKhuzani isitabana ngenza nje sibone njobe eganiwe nje namhlanje nezingane ezimbili yonke le mfisho eyikhulunywa unenyoka lo muntu lona akana ntombi lona kwasha kwacima ngifuna ukusho into eningi kodwa leyo nto ipruveke wrong mawusubuka le nto yabona makuthiwa udeka itafula phambi kwesithazana leyo nto besihlale siyifunda eBhayibhelini noma siyithandaza ezikoleni sasithandaza uyena wendlala isithebe sami phambi kwesithazana sikubone ngamehlo lapho uNkulunkulu ethatha isithebe somusa esendlala phambi kwezitha zikaKhuzani mhlawumbe nami ngesinye sazo mhlawumbe nawe ngesinye sazo kodwa ukuthuka uma ngathiwa uthuka uSminoff uzuzana ngokuthuka uSminoff mawuthuka ukuthi uyaza yini oyizuzana ngokuthuka ukuthi uyaza uzuzana ngokuthuka uMenzi uzuzana ngokuthuka umzukulu yini oyizuzayo ukumhlambalaza ushaya umkhulungwane umkhonkothe umculi kaMaskandi wenza ivideo ukhonkotha ugxibha ugxeka umculi kaMaskandi wena utholani ngalokho yini oyizuzayo uzuza ama likes enzana ama likes empilweni yomuntu uzuza ama comments enzana ama comments empilweni yomuntu bengifisa noma ubani manje akhule mentally akhule because manje uyabona ngicabanga ukuthi bonke abantu akade bethi uKhuzani unomona uKhuzani uyilokhu besho lenhlamba ade beyisho le nto mabeyibuka lo yamshado le yonke le nto kusukela unqala lo yamshado loyana la abantu they felt surprised sheepish frustrated ngoba kade bengayilindele le nto leyana ukuthi ingenzeka angazi ukuthi bazithole sebeshawa induka kade bengayilindele ngoba wonke umuntu kade ebuza ukuthi hayi lo muntu lona abanye bethu sindaphi uyabo kodwa lo muntu wenza izinto zakhe secretly wazenza nangenhlonipho nangezizotha wasezoqhamukisa nje igolide phakathi komuzi wakube eMandaba uthatha igolide la kalilande khona kwaMathenjwa wazolithi ze
phakathi komuzi esifisela wonke umuntu owumculi kaMaskandi nomlandeli kaMaskandi ngoba ngithi bekufanele sifunde kulesi sigameko sikaKhuzani ukuthi njengoba uKhuzani esinelwe kahle kangaka umshado wendumi osekude futhi kuphela nje ngisho engqondweni zabantu nami nawe asikufisi okuhle phakathi kwamagceke okhokho bethu muhle kabi yazi mina ubaba wakwathi silapha ehlathini kwaGwala sikhanda sihliphi sikhuluma sathela phe kwenyoka ngathi yenyoka uyayenze njani kodwa ngathi kwakuyimamba inuka phu sisihamba nje sihambe sigawula igxobo sikasathela phe angazi noma yayishawa umuntu noma kodwa yayisinuka ikhomba ukuthi sibolile wathi ubaba wangikhumbuza into engayizwa sengiyinazaretha ukuthi yathi inkosi yamaNazaretha entweni obheka into enhle ungayibheki into embi oyiyeka into embi ngoba ngeke kusize ngalotho wathi baba kodwa uyasibona isikhumba salenyoka sihle kanjani weshe sibolile ubaba wathi uyasibona isikhumba ukuthi sihle kanjani isikhumba sayo wazi wathi ungaphika ukuthi imambi yabulala njengoba uyibona inhle ibolile la ngaphansi iphuza impukane ezihlaza ubaba ngikhombisa isikhumba wathi asibona ukuthi isikhumba sayo sihle kanjani so kubalekile ukuthi entweni buka into enhle ayibuki into embi buka into enhle yabona lento enze uKhuzani umlando nje lo sekude kabi ucima ngoba ngisho awucabanga kuthiwa nanga umpumpu ubuka ivideo yami noma yakho ngithuka mina igcokami elisha ngilithuka ngenhlamba sonke yabo kwenzani kule ngane psychologically emotionally mentally kwenzani lokho enganeni wena mangase kuthiwa wena uthukwa igcokama lithuka wena liziwe ingane yakho igcokama lithuka wena ingane yakho ngeke nilimale ngoba ingane sesizobabuza onina manje mayini isitabana achaze umuntu onje ozaleke kanje awubona obabuyi lokho yabuza lobo buhlungu lobo hayi akasikho lokho bakusho bani hayi ngibona ivideo noma uma wayo engazama ngayo yonke indlela ukuba articulate ayichazele ingane kodwa ngeke sisuke lesithombe mayibona uyise ukuthi ubaba uyisitabana mhlambe lokho kophela uyabona manje usuwenza umonakalo omngakanani wena uwedwa nje mina angazi mhlawumbe bakhona abathola imali ngokukhonkotha abaculi bakaMaskandi ngoba umculi kaMaskandi uyamlimaza kufana noma ngaba umthandi mayingena estage asike isidingo sokumbhuisha noma ngaba umculo wayiphika igender asike isidingo sokuthi manje umbhuishe wena noma ukhombisa ukuthi akaphume ngoba lo muntu uzobeza stage nje uzama isinkwa sengane zakhe nesinkwa sakuba ukuthi ekhaya kuba kudliwa manje wena mawuqhamuka necriticism wenza amagesture akhombisa ugesticulate uzama manje wena with your lugubrious face ukuthi lo muntu lona akasuke lapha stage amfuni animfuni nina lo muntu uyamlimaza mina bengizothi ukuba kuyangami instead of criticizing abaculi ake sibasupporteni manje abaculi ubonile insizwa oJumbo ebhinqe yazi uJumbo wathi usindiswe kamnandi uJumbo yazi uJumbo usindiswe kamnandi usindiswe lento engithandayo engicabanga ukuthi ngisho inkosi uJesu ayikhonzayo iyayithanda lento enziwe uJumbo ngoba inkosi uJesu yayidla impela ngishona nabantu abangayigezile izandla bayibuza bathi why udle nabantu abangayigezile izandla wena abanezandla enshini wathi lokho ongena ngomlomo akumngcolisa umuntu kodwa lokho nikwenzana nokuthakatha nokuhlobonga nokuphinga ikhona okungcolisa umuntu ezama ukubakhipha kulento yokubukela abanye abantu ngathi uyabona kunabantu abangakholwa abanganje endlini esonto kodwa bayongena ezulwini ngiyakutshela abathandazi nje ukuthandaza ngenhliziyo zabe ezinhle bayombona uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uhlola inhliziyo khona incwadi kaJeremiya ethi inhliziyo yakhohlisa yonakele ubani ongayaziyo na ithi mina Jehova ngihlola inhliziyo ngize ngilinge ezibilini ngize ngiphe ilona lo njengokulotshwe kwemisebenzi yakhe uNkulunkulu akabuka ukuthi unelunda unemali unani ubuka la inhliziyo kunabantu ukuthi unemali kodwa futhi unenhliziyo enhle yamo yini ngoba uNkulunkulu ngeke phela efake wena ngokuthi uyesontweni wena esonto kodwa ubune inhliziyo ephethe izimpethu engathetheleli but inkulumo yambise kuthenini nani enijwayele ukushaya umkhulungwane enthuka abaculi noma ngabe ubona ifollowing usanganiswa ifollowing ake nikiyeke ukuthuka abaculi bakaMaskandi manje bafowethu mawungamfuni ukugcine kuwe lokho hayi ukuthi uzenza ivideo noma uyakhomenta umhlambalaze epost umculi kaMaskandi wena bese uyamphoxa lapha nomunye eze kuphendule ngenhlamba
yini bafowethu ufaka umuno ngaphansi kumculo kaMaskandi ethi uyaminca ukhipha ufake emlonyeni athi uyawukhipha ufake ehlweni nifuna kuze kwenzekeni manje angithi ake sikhulu lento kaKhuzani nje ake ikhulise noma ubani ozibiza ngomlandeli kaMaskandi